Manje ngokuza kwami nje la ngilongo ngintanta ngehla ngenyuka ngiza la wena usubona mina ngifuna wena. Awu phela Mina ngifuna imali yami. Ikakapane ngeke ngalifuni. Hawu. Futhi Ngifuna imali yami. Ayikho into bani ngangifuni mina. Cha awumeke ngi-understand kanti kahle sesikwenzakalani lana babili. Nange sekhuluma ngokukakapani ngokuthi usexy. Ubhuti lo wafuna imali kumina engango-2.5 ethi uzongifaka emsebenzini. Kuze kube mhla walokhu akaze azangifake. Sukela last year. Phela angithi mina angiyona imanager emsebenzini. Imanager ngisakhulumile nawe. Kodwa imanager isalokho nami ngithembisa. Kodwa futhi imali ngayinikeza. Utremile. Angizwanga futhi Utremile ngendlela okhuluma ngayo. Cha angithrimile futhi. Cha angizange ngisho ukuthi utremile. Ngithe utremile yini? Angithrimanga. Ngifuna imali yami ukuthi imanager kwanje kusukela last year usakhuluma nemanager kuze kube this year. Cha phela angithi yona imanager lokhunya edembeselayo. Hayi manje mina ngifuna imali yami. Imali kasisi mfethu. Imali awafisi imali. Ish. Singbo. Ngayini hayi ngifuna imali yami. Kahle emfethu konzalani ngawo yini manje? Imali belisenzile. Lalela la imake wo. Qale silungise lento. Adlala la yazi. Alingisijwayele kaphi. Mana mfethu. Kahle lento bekumele siyikhulume sobawu. Mafuna ama bodyguard la. Kade ke sasikhuluma sobabili. Cha phela mana lalela. Lento kwakumele kodwa bekumele sixoxisane. Yazi uyazi naseqala isikhathi ungenza imali. Babengekho labantu lapha. Kodwa manje wona usungivela nabantu abangaka manje la. Cha lalela la silungise nje le ndaba before size siye kude. Kuze silungise kumele ngilungise la. Wena wawungekho enginikeza le mali. Ngicela uthule phela ukuze ungilalela uthi ngithini mina. Yeah. Manje ukhuluma ngale mbobo yakho nami ngiyakhuluma ngapha sozwana kanjani? Hayi ngikulalele ke mfowethu. Nayi into imnganje. Usisi usibhalelile kuhlelo lethu. Wathi ucela simsize sizomlandisa imali yakhe kuwena. Le owayithatha umthembisa umsebenzi kuze kube today. Wena usisi awumfakanga emsebenzini. Awukuchaze ukuthi kwenzekalani ngempela ngendaba yemali. Cha futhi yazi imali wanginikeza impela imali. Nami ngamthembisa indaba umsebenzi washo ukuthi ke umuntu odembeselayo lapha imanager. Ilokho imanager lokho mfethu khuleka ngazuthi ngiyakubona. Mhlambe ngazuthi umpintsheke. Sizothatha ke izinsimbi lezi zakho. Emasisi usazo ayithi imali nani niyambona kanamali lo uhoba kanamali. Udlala ngabantu lo uyascam. Sizothatha kokuzoba nemali ke uzulethe imali yami ke yile la indlela ebokekayo ebonayo ukuthi hayi man akho izinto zami engizoyithatha la endlini. Ngifuna imali yami phela mina. Imali uzoyithola. Imake mfethu. Ngifuna imali yami. Ima mfethu. Uzothola kanjani umsebenzi Mhlawumbe lethe nesigqoko sami abantu bayazi bebuka amahlaza sekhanda lethe isigqoko sami sheshisa. La nake na Jola mhlambe yabo makuukuthi umntshontshanani nomjola ngingaphuma kule ndaba ngoba mina vela angingeni indaba zabantu abathandanayo. Hayi sasingajoli sasitshontsana. Ukuthi nje wayenginikeza yabo enginikeza ngasese. Ekunikezana mhlambe sicacisele. Mhlawumbe ungazuthi thina silahleka phela ngakunika imali le yakunika. Wayenginikeza imali enginika konke yabona. Osisi. Hayi engazuthi kukhulu la. Kahle lokho esize ngakho ngazuthi akuziko khona nokunye okungale. Nangikunika konke nakupho okunye. Kodwa lento bekumele siyixoxe. Nakuphi okunye? Chaza phela nangu sisi. Ngiyabuza phela ngoba phela wena usuyangihlambalaza manje. Nakuphi kokunye engakunika kona? Kanti awasawazi manje umbhede wami akazulalela. Ngiyawubona umbhede ngiyawazi manje ngiqala nokubona njengamanje. Sisi sorry khona la ngilahlela khona nami. Umuthi uyawazi. Ngiyawazi umbhede nawo ngiyawubona ngiyaqala nanokungena la endlini yakho. Useyaqala manje. Imali wayenginikeke kanti. Imali phela sahlangana emgwaqweni ngakunikeza njengenjwayelo nje basisuke sihlangana. Unamanga lo. Wena thana usuvimbela ukuthi bengangisizi mhlawumbe ngoba bengeke beze beyingene mengabe ukuthi sake santshontsana. Angikaze ngitshontsane nawe wena ngifuna imali yami kuphela qha kuwena. Ubhuti wami lo othe imali wamnikeza sizomfonela. Unjani bhuti? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila ngithi ngila kumdu. Uthi umdu khona imali engange-1000 akunikeza yona. Angizange ngathi. Umdu uthi kunemali engange-1000 akunikeza yona. Bangigeze ngale ngaka.
Angimazi. Hayi mina uyagula lo mfethu. Uplo yazi lo uyangifuna ngifuna imali yami lo muntu. Wafika ezofuna imali yokugibela umuntu mina aza ngibuyisele uplo muntu. Hawu nawe kanti uyakukweleta futhi. yakho usisi usumnikile imali yakho. Hayi bafethu ayikho into ezohamba la endlini. Ngizohamba nakho. Alright sisi ngicela uqala ukubukhomba. Sizohamba nawo amafoni lawo akhe. Okay lawo uthu. Sihambe nezinsimbi. Manje mina mase ngitholakala lapha Ugqokani hlobo lwey'ngubo wena vele sihambe nezinsimbi. ngigqoka into yasemgaqweni. Sifuna yona. Thatha nayo yabo lezi Nayi nefeni. Vele anginayo ke ifeni. Sizokuthatha-ke lo. lo sijwayela Yilokhu sizohamba nabo. sijwayela ngeke mfethu mbambe. Angikwazi ukuthi into zami. Thatha. Angikwazi ukuthi into zami bafethu. Bese njani? Thatha sisi fan. Sizokuthatha. Sicela ukusiza sisi sikuthathele fan. Nakho. Cela Nazi izinto ey'hambayo. ubeke la mnyango. Angikwazi ukuthi into zami bafethu. Sizoyithatha into zakho wena uzulethe imali yami. Lalela. Imali yakho uzoyithola ngishilo imali uzoyithatha. Sisi thatha okuthathayo. Into ney'ngubo zakhe. Imali. Awufuna ukugcwalisa la wardrobe ukuze azoqoqozeleka. Ugcwalisa. Wena musujwayela. Bafethu ngikahlena ngikwazi ukuthatha into zami. Lalela hey wena wenzani nyonde bambe mfethu. Bambe lo sikujwayela wena kabi. Into zakho. Kanjani into zami? Thatha sisokuthathekayo nje uko. Sizokuthatha nje sihambe nawo. Ya ungaqoqi phela konke ngimshiyele ndakazo. Ngifuna imali yami. Hayi Uzohamba bo. Manje ngigqokani? Nithatha amafoni ami Uzobona nawe ngithatha uzogqokani. Alright, ngikahlena ngikwazi ukuyenza le nto. Wemfethu, mtetele mfethu. Lalela ke. Angikwazi. Mtetele bafu, mtetele. Angikwazi. Mtetele mfethu, mtetele. Ima baba, ima mimiyeke. Ngiyela. Lalela sijwayela abantu, ngiyela la endlini. Hayi. Mina bengizoba yini? Angikwazi. Sizo